Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Silapha kuthangwe Sembu. Kusakhulunywa ku-social media. It's vicious ulindile ukuthi bayabuya ngo-season 9. Bathi ku-odade mabe nokubona nje isithombe samakhwela noMacele. Oh, uMacele lento lena uyenzela ukuzwisa abanye ubuhlungu ngoba yena aka-acceptanga, ngoba yena une-anger, ngoba yena waye desperate for umshado. Ngithi uMacele lo first wife. Yep. So, if uMacele first wife and waye desperate for umshado, abathathu abezemva kaMacele sebe nomuntu shadile already, kusho ukuthini lokho? Or yimi enga-understand igama lithi desperate lisho ukuthini? Guys, ngila social media ngihlanganise inkulumo ezingahlangani ngoba manje uMacele first wife uthi nakaze vele ukuthi kuzoba nesithembu, wazivuma-ke isithembu aka-upsethanga-ke. Ya, ku-possible vele lokho ukuthi masukuba nama-changes emshadweni obungawalindelanga angeke vele wamukele 100% into eyenzeka khona egameni lokuthi abe desperate. Ozemva kaMacele akanayo ni choice yokuweya ama-options angaba khona because uma ese-husband already ofikayo yena usenayo into yokuzibuza ukuthi kuzoba njani. Bangena phakathi bonke kodwa uMacele u-desperate yedwa. Why? Umbuzo wami ukuthi kanjani? Hayi sengiyabona ukuthi lana ko-comment section kuya ngokuthi umuphi unkosikazi abamthandayo, umuphi unkosikazi abangamzwisisi, like abanye ku-personal ngazuthi ibona abawomnakwethu noma mnakwabo. Ya, ngoba phela manje mawuzothi uMacele bene 23 okay-ke athandane-ke mathandana kuyashadwa avume-ke isithembu namangena kuso ngoba nje sebezongena kubaba one-ring. Yabo ama-changes aba khona ngoba sekufika abanye labanye bavume ubaba ushadile. Yingakho mayethi uMacele angishadanga nendoda eshadile kuyathuleka ukuthi cwaka ayikho i-comeback yalokho. Base kethi kodwa-ke kusho ukuthini? Impilo iyaqhubeka ngoba phela yizwi nje ukuthi angishadanga nendoda eshadile kodwa impilo iyaqhubeka. Mase ngiyafika la ku-social media, social media Macele une-anger, banayo bonke i-anger. Uma le anger iphathelene nokwamukela bonke banayo ngoba bonke bayifakile. Akashongo uMacele ukuthi wozani kumnandi la, kodwa ubaba oshadile uyo wahamba wathi ngizo-eda amakhosikazi wawa-eda. Pho yindaba kaba akube yindaba yaMacele. Amakhosikazi akaMseleko ahlala phansi atshela uMseleko ukuthi no, sekuhamba isikhathi sinoMacele sicela ukumenzela i-surprise party. Bamenza ngenhliziyo ebongayo ukuthi ubamukelile. Mase kuwuMakhwela uMacele usephethwe umoya omubi. Kanti yini eyayibaphusha ukuthi benzele uMacele i-surprise party? Behlele yonke into engayazi ukuthi ubafake lapha kwisithembu. Kunjalo yini noma kunjalo? Ngoba sezwa kunjalo ukuthi bethi hayi sizobhala ngisho bamenzelani konje lababhala khona ama-messages ahlukene ukuthi siyabonga ini bambiza nge-Queen. Kwakusuke napho ukuthi uMacele bembiza nge-Queen. Mina ngifuna uku-understand ukuthi mawucashukile sibone ukuthi hayibo nangu uMacele yena nkosikazi ohliphiswa kakhulu lapha kuthandwa isithembu kumayelana nani? Uzayazeqa lezi zinto ezenzeka khona noma ngempela into eyibona iyiqiniso? uMacele bambiza nge-Queen bamthengela ilona. Bamthengelani guys? Sengikhohliwe ephathini kodwa basho-ke kanye angithi shithi babevumelene ukuthi uMacele uyi-Queen yabo. Namhlanje sekufika uMakhwela. uMakhwela esehleka noMacele evuma. Inhliziyo yaMacele ipophile.
Phela ngalowo muzo osho njalo usho ukuthi umayeni ongabophile ngoba umayeni akakaze abe umngani nonkosikazi walapha eMzumbe, akanabo umngani kuphela. Shuthi labo bowu-4 baney'nhliziyo ey'wrong. Cha, inkinga yakho inoMacele. Kodwa uMacele bamenzela like i-surprise party bembonga ukuthi wabavumela waba-welcome, wenze njani. Ngisho uMangwabe wayethi nje emakhosikazini uMacele, umayeni bayambeka ngaphandle. Ngoba uMacele umayeni akawadlala ama-movie, ifilimu uyayibuka kanye nathi. Yabo. Manje nisholani ukuthi uMacele nenhliziyo embi? Ngifuna ukwazi. Yazi nje le video le eyes-6 manje ngoba izinto engiyikhulumayo angiyikhohlwa kaningi. Ngibuza ukuthi nisholani ukuthi uMacele unenhliziyo embi ebe enza into amanye amakhosikazi awenzile. From number 2 seqe number 2, original number 2 lo ngekho. Seqe number 2 siye kunumber 3 wamanje number 4. Kunamakhombo laphayana. Amakhomba communicator. Awayibona le yanto ulo ubani konje lo waseThekwini waseMlazi lo wakhuluma ngamakhombo a-communicator. What's the combos are communicating? They communicate. Ubani konje lo yamcula lo clean. Hayibo ubani? Akazi. Ngiyisolo ukuthi uDecember uzofika ngigula. Ubani? Okay, Malumkhukhet. Asho Malumkhukhet, that's combos. Communicate. SinoMakhwela, noMacele, SinoMakhumalo, noMangwabe. Umayeni-ke yedwa. Kodwa umayeni unomseleko ngoba wazi umseleko before bonke abanye bebekhona. Umayeni nje ulwa kakhulu nomseleko ngoba owazi yena, ulwa naye. Kodwa la esibuka neButhelo neSithembu, angithandi umuntu onombono ongawusupport. Hayi. Yisho ukuthi onenhliziyo embi kodwa enze into amanye amakhosikazi ayenzile. Manje ke lamanye amakhosikazi awanayo inhliziyo embi. Cha. Unephutha. Uhambisa imbono yakho ngama-emotions. Wena ukhuluma iqiniso. Wena ngeke sisho ukuthi into oyikhulumayo sizoyisupport ngoba uzojika. Ujikiswa yini? Ukhulunyiswa imizwa wena ukuthi Macele akusiyo favorite yami. Macele akayenzanga into engazi yenziwe eMzumbe. eMzumbe bamenzela i-surprise party bathi uMacele yiqueen yethu. Siyabonga Macele. Wajabula futhi uMacele surprise party yakhe ebonga. Wayebongwelani? Welcome abanye njengoba welcome uMakhwela. Kodwa mayise welcome uMakhwela, usebekwe waba nenhliziyo emnyama. Ngazi ukuthi ngithathe laphi-ke lokho. Kodwa i-surprise party iwufakazi wokuthi lamanye amakhosikazi welcome uMacele. Yebo, ufakazi futhi beyifakazela bona. Uhambe uyofuna ivideo la i-episode la becela khona kumsele ukuthi sicela ukwenzela uMacele i-surprise party amagama abawabeka ayethini. Bye bye.